Enkulu intokozo thika siphinde sibuye futhi la siqeze silethe ulwazi kuwena kafushane. Mina ke ngupasa oningi. Channel New Flick njengenjwayelo yazi asigeje masethu ulwazi. Uma silana Mkhulu Shobel'khulu. Mkhulu kanjani? Asibingelela pastor nini. Leyo Ukufemba iyinganekwane noma iyeqiniso. Ukufemba pastor weningi lapho sisuke sikhuluma ngensebenzo yabantu abakhuluma ulwimi olubizwa iChindawo. Kusho ukuthi insebenzo yabantu bamazwe, abantu abaphuma ngale kwemngcele, oZimbabwe, oMozambique, yabe isifika ke kuthina ke njenganabantu ababangoma abathwase lo moya loyo, umoya obizwa phecelezi ngokuthi idlozi lendawo. Insebenzo ebhekane nabantu abathwase idlozi lendawo wathwasa waqeda ngoba into ekhona, into ephilayo, into ejule kakhulu emhlahlweni. Ngoba isebenza ngomhlahlo kodwa ohamba nani nama action nezenzo ezithile phakathi engathi phecelezi ukufemba iexorcism. So ngamanye amazwi angeke umuntu ongenalo idlozi lomndawo akwazi ukufemba. Umuntu kumele embathwe idlozi lendawo futhi elifembayo. Hayi umndawo enyinto. Ngeke ngayikhuluma ngelinye ilanga indawo noma umndawe indawo kumele ebe ethwase idlozi lendawo elithwase ngendlela yawo amandawo ngesiko lamandawo. Ngoba igubhu zakhona ayifani, imithi yakhona ayifani, ukugida wakhona akufani, nencabo kanye nani nembhemiso yakhona ayifani. Kodwa lo muntu kumele embethwe idlozi elalifemba noma idlozi elifembayo kuyena kuze likwazi ukuthi lifembe. So umuntu njengoba ukhuluma ukuthi lo muntu ake mbathwe ledlozi lendawo elalifemba bese ke nawe uyakwazi ukufemba bese likhuphulile. Yebo. Kuye kupossible ukuthi uma mina ngiyithanda lento yokuthi ngiyathanda ukufemba ngiwumngoma nje ngayithwasela nje okunye ubhele bese ngihamba ngikhona la engakwazi ukuthi ngithi ayinyola into ethile yokufemba nje kuyenzeka kanjani? Ngebhadi ke noma mhlambi ngamashwa kuyenzeka lokho pastor weningi ngoba kulomhlaba esiphila kuona khona into eqiniso, khona into ebukeka njengeqiniso engelona iqiniso kodwa ke emehlweni abantu kube ngathi kunjalo. Njengoba ngishilo ngathi ukufemba kuthintana kakhulu nokuhlahla nomhlahlo. Ngoba lapho efembweni uma kufembiwa kusuke sekubizwa amagama abantu, kusuke sekudonswa isilwane esihlupha umuntu nangama action. Ubona umuntu mhlambe ehamba njengekati ukubonisa ukuthi uhlushwa amakati, uma uhlushwa izinja ekwazi ukuthi lingise inja lo muntu loyo. Uma idlozi leli elibizwa idlozi elifembayo elibizwa ngokuthi unyamsoro. Unyamsoro inyanga efembayo ngolwimi lweChindawo. Uma esebamba umuntu ebamba abakini noma ithongo lakini uyokhuluma lolo lwimi lolu olwalukhulunywa ulo muntu mhla ephila emhlabeni. Uma kune nickname lo muntu ofembayo wayebizwa ngaye esakhula, kuyenzeka ukuthi ezwe leyo nickname isibizwa umuntu ambona njengenyanga kanti usuke esembathwe yini ithongo noma idlozi lakini ilona eselikhuluma kuyena. Into ejule kakhulu pastor weningi ngoba igama elithi ukufemba liphuma from egameni lesishona elithi kufembezwa. Kufembezwa kusho ukuthi ukudonsa noma ukuhosha umoya oyingozi emuntwini, to sniff out spiritual toxins ngokwesilungu. Nabavenda basho kufembeza kusho ukuthi ukunuka noma ukusniffa, kahle kahle ukusniffa out. Mawuthimula kuthiwa uyafembetha ngesivenda ngoba ichivenda nesishona
nesinguni zonke mayihlangana zakhe lolwimi lolu oluthi ichindawo. Yikho ngithi lapha sikhuluma kakhulu ngosiko lwamandawo, sikhuluma ngensebenzo yendawo la, yedlozi lendawo noma amandawo. Yoba ukhuluma kodwa abantu bayakwazi ukuthi bengawuthebula nje lo moya noma engenalo ledlozi awuthebula umoya ayisebenzele enfembe yenze business. Angazama ebantwini abangazi ukufemba ukuthi kuyini, ngoba phela kufanele uma umuntu ezofembwa udinga ukuthi kube nezinsebenzo ezithile ngaphambilini, bese ke uma sefika ehlaliswa ocansini esefembiwa lo muntu kukhala isigubhu, kukhale amaronga, kukhona izinto ezikhaliswayo ukuthi kuenhance leli dlozi eliyindawo, kuculwa ulwimi lechindawo, bese akhona amaculo akhuluma ngakho ukufemba aculayo, bese kuba nomuntu obizwa ngokuthi unyankwabe, i-assistant ke le yenyanga ebeyifemba ngaleso sikhathi. Uma lo muntu eseqinwa lo omfembi noma unyamsoro eseqinwa ile mimoya isimkhama, uyazi lo onyankwabe wenyanga ngoba usesebenzeni inyanga isikhathi eside, uyazi ukuthi kumele enzeni kuze ekhulule lo muntu ngoba kuba nobungozi. And futhi uma ufemba kunento eyipackage umuntu ekumele abe nayo yokufemba, kumele abe negonorofembo okuyiswelo elispecifically lisinemithi ngaphakathi nokuthile nokukhandwa kwalo kukhandwe ngenjulu ezithile okuyiyona into ekumele ayisebenzise. Ebe nesidzinga, isidzinga yilokho okuthiwa yishoba leli elikhandwe ngesilwane esithile elincanyana nje, bese liba nobuchopho bezilwane ezithile, buyayenziwa lokho, bese abe nezingcabo lo muntu loyo ezigcatshwa ngasemva kwendlebe nasolwimini nakanjani. Angikwazi ukujula kakhulu ke, ngiyabonisa ukuthi ngendlela okujule ngakhona ukufemba kumele kube nento eziningi ezenzala, bese kuba namazanga, abaye bathi amazengere, abaye bathi amazanga. Lokho kuyimigaqo efakwe imithibe nemhlali ethile nemibala ethile kuze lo muntu afembe into kuyiyona. Kakhulukazi uma abantu befuna ukwazi ngokufemba, kudume kakhulu ngapha eSouth Africa kwabantu ababantu abakhuluma ulwimi lwesitsonga noma isishangane, ngoba labantu basondele kakhulu namandawo. Amandawo amaningi afike aba infused esizweni samashangani nani nabatsonga, saba infused kakhulu esizweni samavenda, baba infused kakhulu esizweni samaswazi, kakhulu ngala eMpumalanga. Ukufemba into edume kakhulu ke kakhulu ngakhona empandeni lezi ezithwasisa umngoni nendawo, ngoba phela ukuthwasa kwabangoma kuyahluka. Ibona ke abantu kakhulu abakwazi ukufemba ngakithina ngala emakhosini nasebesuthwini nasemaXhoseni nani masingathi sithi kakhulu abantu abathwase kanjalo bazi ngokufemba, kumele ebe ekuthwasile ukufemba. Yikho ngithi kulento yenziwa umuntu othwase idlozi lendawo wabe sefundiswa ukufemba ukuthi kufemba kwenziwa ini. Asivali Makhosi, yoba usushilo ukuthi ukufemba ngoluka George isingathi exorcism, ukudonsa kwalomoya. Exorcism siyayibonezwa kakhulu eRome, eRoman Catholic Church bayenza exorcism, ukhishwa kwala mademoni, ukufemba lapha. So ubungozi nje i-highlight sesivala abukho yini kulosuku efemba? Bukhona ubungozi lapha umuntu lifaka kuwe, bukhona ubungozi futhi buningi. Ngiyacabanga ukuthi inyanga ezazifemba dala azisafembi manje ngenxa yesithwalo esesigcwele kakhulu emhlabeni. Uyabona ke isithwalo siyinto umoya ophila emuntwini oyingozi kakhulu, ingakho kwazi uqeda umndeni. Manje uma umuntu efika ethwele ecela ukufenjwa ukuthi kukhishwe lo moya kuyena, uyophuma lo moya bese udlozomela inyanga, bese ke inyanga isibulala inyanga. Uthola ukuthi umuntu befemba manje kusasa uvuka ngasaphili, ukhanywe iyona lemidliwa le eyayisetshenzela lo muntu lona, imphakamisa imenzela impakamo yamabhizinisi nani. Ngesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu ushawe ngelumbo lokufa,
ukuthi mhlambe kumele eshone bese wena uthatha lokugula kubeka kuwena emzimbeni bese ke omunye uthola ukuthi ulandelwa isibhamu uthola ukuthi mase uqedile mhlambe idlule kuwena ishaya emndenini wakho baphile ngesibhamu ubungozi buningi yikho ke ukufemba kuba imali eningi ngoba kuyadura ukufemba akona imali eshibhile ngoba kusuke kunenkinga ezithile nakhona ukuthi lobungozi buze bungabi namandla kudingeka ukuthi njengenyanga yona uqine bese kuphinde kuze kuqina ubani umuntu lo mfembayo kuphinde kuqine unyankwabi lo muntu oyonceda lenyanga ewunyamsoro kuze egcineni kungabi nomuntu olimalayo between the three people abakhona. Siyabonga uzwileke uma sikhuluma la ngokufemba wena uyafemba ngiyafemba mkhulu kodwa ngifemba nje angazi makwenze njani kodwa lapha ekhaya siyafemba ikhona ingane yami yedluzi ithi ngithi zikhona ingane zedluzi ezikukhonzile ukufemba siyayikhulisa ke uma umuntu efika lapha ekhaya nginikezele kubona kanti nami ke ngiyakwazi ukuthi ngincedise uma kunesidingo kodwa mina ke angikwenzi kakhulu ngoba ngiyakusaba. Uzwileke kuyafenjwa la khaya kunobungozi kuyadura vele ngoba umuntu usefana ukuphila la kuwe ngijule kakhulu ke ngokufemba mangalandela la